Umasipala uMzumbe ungaphansi kwesolomlawuli. Lokhu ke kudalwe izinxushunxushu nemidonsiswano yangaphakathi emkhandlweni. I-ANC yesifundazweni ithi ukungahloniphi imiyalelo yeqembu emakhanseleni ayo ngenye izimbangela zalezi zinkinga. Kanti ke amakhansela ayisithupha e-ANC ayengafuni ukuqondisa izigwegwe aqoma ukwesula ezikhundleni zawo. Kulawo ke amakhansela kubalwa nowayengusomlomo womkhandlu uSibonelo Maphumulo. Manje ke uMaphumulo seyilungu lomkhonto wesizwe usegaqele esobukhansela. Njoba si lokhetheni lokuchibiyela ukuzuza aqala ukuthi umkhonto wesizwe uwawina wonke amawadi. Uzokhumbula ukuthi sinamawadi awu6 la eMzumbe namhlanje akhethayo akanama by election. So kumele siwathathile wonke isizathu ukuthi imanifesto yomkhonto wesizwe kumele ifike ebantwini. Ayisithupha ke amawadi abamba ukhetho lokuchibiyela. I-MK ikholwa ukuthi ke izozigwazela ibhece nje kuwo wonke. Kodwa ke i-ANC KwaZulu-Natal ithi ilukuluku nedumela lomkhonto wesizwe seliya ngokufiphala. Usihlalo we-ANC esifundazweni uSiboniso Duma uthi bazowabuyisa wonke lamawadi ahamba ne-MK. Sipositive cabanga sizowabuyisa amawadi kodwa sifuna ukuthi siphinde sinikeze nesiqiniseko sokuthi okwamanje kubuke ngathi ke belisakhona ifu noma igagasa belisephezulu phecelezi abakubiza ngewave. Ngicabanga ukuthi lama election ukhongolo sizozinyusa izinamba zethu ngoba khona abantu abashayo ukuthi hayi thina besadinwe u1 2 3 and 4 mangalungisa lokho siyokwazi ukusondela. Okhethweni lwangenyanga edlule i-MK yanqoba amawadi ayi13 emawadini angama20 eMzumbe. Ithi ke kulokhu izowaqoqa wonke. Ezindabeni zethu ku-Channel 163 olethelwa i-Newsroom Africa nginguNtando Mnyandu eMzumbe eningizimu yeKwaZulu-Natal.